Unomthandazo engafisi uwenze. Angikhaleli uzowenza lo mthandazo. Nawe lalelela. Umthandazo wengozi. Nami ngathi wasengigaxela ngwenzile. Yeyi, ngayisola. Impilo yami yonke ngiyibuza ukuthi kanti angithandazi nje, angibongi nje, angihalalisa ngitutsi, angitusi, angiphakamisa isibongo noma ukubonga. Hey, angathandaza la mina ngifisa ukwazi ukuthi bangilela kwenzakalani. Hey, ngayithola impendulo. Uyazi uma ungakuthandaze amalanga amathathu elandelana. Ungadli ukudla okunenyama. Mhlawumbe udlele ubisi, amasi, mhlawumbe amaveji kuphela. Bese uthi Nkosi, ngifisa ukubona okanye ngifisa ukwazi ukuthi ekulaleni kwami kwenzakalani. Ngifisa ukuthi ungibonise Nkosi ukuthi yini yenzeka ngempilo yami ekulaleni kwami. Ngayithola impendulo. Maye uyazi ungakhala inyembezi mawubona okwenzeka ngempilo yakhe ekulaleni kwakho. Uyazi ungakhala mawubona ukuthi mawuvuka ekseni udlula ubekelwe ithi ezinjani. Uyazi ungakhala ma umbulelwa ukuthi udlule emene ezinjani. Ekade sihlanganiswa ngayizolulele wena. Uyazi ungakhala inyembezi mawungabona uboniswe ukuthi sekuphela inyanga wena ulele. Kukhona abantu abangalele abahlelayo uthi ngeke udlulela. Yazi ngeke ukholwe ukuthi unokuthi wena mawulele kube nento efikayo ithi mayifika eduze kwakhe ibambeke kube khona into evimbayo. Wena kodwa ubungazi ukuthi yini into evimba lento. Ithi yaza ivindle ikettenisi. Kodwa wena ungaliboni kodwa ubona lento izama ukuza kuhayizi. Uyayibona kodwa awukwazi ukuyixosha. Uyazi ungakhala inyembezi mongakumbulela ukuthi umphefumulo wakho unokuthathwa. Lesikhathi ekufanele ukuthi wenze lento othathelwe yona bese kuqhamuka isandla sifike siwuthathe siubuyisele kuwe. Wena kodwa ubungaboni uvuke ekseni uyilule kanti umphefumulo wakho ubusuphumile. Uyazi ungake ukhale uyisola ukuthi sonke lesikhathi bengingabongi ngani, bengathandazi ngani, bengaphakama, bengadumisi ngani. Mongakuboniswe ukuthi udlule endaweni bengamelanga udlule kuyo. Uyazi ukukhala inyembezi ngelinye ilanga uboniswe ukuthi yabona udlule ngemoto uqalaza ukuthi ubona inhlekelele yengozi bese ubona ulele ebusuku ukuthi bekufanele kube uwe kule ngozi. Kodwa uthe uma uphuma wathi usugqokile wathi uphuza itiye waqhuzuka la kuthela wasubuyele emuva uyoshintsha lehembe kanti lo okuvikelayo ukudeleyisa noma ukubambezela ngemizuzu emibili kuphela. Ngoba azi ukuthi ngalesikhathi kuba uphumile ubuzodlula kule nhlekelele bese kwazi ukuthi kuzohleleka le nto. Kodwa uthola ukuthi le ngozi enyantisa lapha umuntu wakho uzophuma engenamyoco ngoba ibingaqondene naye kodwa libunge kuphuma ubuzohamba emhlabeni. Umthandazo engawenza ngiphindanga ngawenza. Kodwa imthanda ingakho njalo mozongizwa ngithi mangiphuma ngithandaze mangibuya ngithandaze. Ngithandaza umthandazo uthi Nkosi ngiyazi njengoba ngiguqile nawe futhi ungibhekile. Nkosi ngiyazi ukuthi kulezo thiyo nalo mgodi engigutshelwa yona wena uzofika uyigqibe. Nkosi ngiyazi ukuthi inethi abangibekela lona ngasesitha wena uzokwenza libambe bona. Ngiyazi Nkosi ukuthi njengoba ngiphuma manje kuzo zonke indlela engizoyihamba Nkosi lapho engizoma khona lapho engizofika khona bonke abangilindile uzobaxhopha wena. Uyazi ukuthi uyokumbulela ukuthi uma uye emsebenzini ukumbulela ulele kade uthandaza ufisa ukwazi ubona isitulo yohlala kuso ukuthi besinalo. Ubone lapho buzoya khona okanye wawuye khona ukuthi kahle kahle wawuyofika uthola ukuthi usubekelwe indawo. Leyo ndawo obekeleyo linani ubonisa iplate angithi angeza elaphahlaka noma ubonisa ukuthi lesikhathi ukuphathwa isisu siphenduka uphalaza. Uthi angisafisa ukudla hayi ngoba uphalaza ngoba kwakunani eswini kwase kukhona iplate osulungiselwe lona. Umthandazo engawena nawe lo mthandazo lo okwenza uma unesibindi ungawenzi uma uweak undekenteke
ngoba into ezokukhalisa uzokhalisa ukuthi kule minyaka yonke awuthandazi awubongi awutusi awuphakamisi izandla udumise ngoba wena uyitshela ukuthi uyayiphilela nje yonke into ihamba kahle uyokubonisa umgodi ongaka wawugujelwe wona ukuthi kufanele ukhalakathele kuwo ubone kufakwa ixoxo thenga umphefumulo wakho kade seligujiwe igodi lakho ubone isandla sifaka ixoxo uze kuthiwa yabona lixoxo lo umphefumulo wakho lo mgodi busugujela wona kuqhitshwa lexoxo ngoba kubuyisa impilo yakho ungawuthandaza umthandazo ofisa ukwazi ukuthi maye kwenzakalani ekulaleni kwakho. Yabonga.